Ngiyayikhetha igumkedlela inkosi enkulu Phombela Sithimba Samampondo, baba mkhulu mkhulu phakathi. Amen. Asazi noma babe waqaphela kahle yini amazwi akhe uShembe okugcina, noma babengakholwa ukuthi ngempela le ndoda ebizwa ngenceku yenkosi isiyahamba emhlabeni, njengoba babengakaze bakuzwe ngaphambilini ukuthi ukhona umuntu othi ephile saka, kodwa ebe azi ngisho usuku lwakhe lokuhamba emhlabeni. Ingakho abaningi babengakholwa kulokhu ayekusho, naphezu kwako ababekwenza phela uShembe njengoba wayesindisa abantu. Babengakholwa ukuthi naye angahamba ngelinye ilanga emhlabeni, kodwa wayebafundisile phela ukuthi kuhamba isikhathi inyama yomuntu ikhathale, ebese umphefumulo uyaphuma kuleyo nyama. Kodwa amaNazaretha wayewathembisile ukuthi owakhe umoya uyobuya lapho uNkulunkulu ayobe khona esevuse omunye endlini yakhe uShembe, ukuba lowo moya oyingcwele ungene kulowo mntwana oyobe ekhethiweyo osendlini yakhe uShembe. Nakhona endaweni yaseMtubantuba kwaMpukunyoni wavalelisa uShembe ngawo unyaka ka-1932 enkonzo yesabatha lasemini, lapho athi khona thina boShembe akusekude sifike ekhaya, sesingaphonsa itshe lifike khona. Waqhubeka uShembe wabatshela nangezinto ezizokwenzeka ngaso isikhathi sokugcina sokuphela komhlaba. Wabe sesho ukuthi bantabami, niyobona ngazo lezi zimpawu ukuthi umhlaba usuyaphela. Ngaleso sikhathi umfazi yothi ekhulelwe lapho khona eyobe sezala khona ingane yakhe encane, iyozalwa ibe isikhulile. Lezo zingane ziyozalwa sezihlakaniphile, sezazi zonke izinto, kanye nazo izingane zamantombazana eziyokhula ngamawala, ezothi zisencane zibe namabele ayogcwala isifuba. Uma kuzalwa umntwana omncane uyozalwa esenamazinyo. Lezo bantabami yobe kuyizona ibonakaliso zokugcina zokuthi umhlaba usewaphela. Kodwa okungidabukisa kakhulu ukuthi abantu basemhlabeni abakwazi ukuhlukanisa izinto zomhlaba nezinto zasezulwini. Waqhubeka uShembe wabaxwayisa abantu bakhona kwaMpukunyoni, wathi lapha emhlabeni kukhona abantu abamkhuzayo uShembe angene ngaphakathi kubo, bese kuba khona abantu abamgqoka ngaphandle njengendoda igqoka ijazi layo. Kodwa imfihlo engizonitshela yona, uma umfundisi noma umshumayeli engamphuzanga uShembe, akafanele ukuba ame phambi kwebandla. Uma kwenzekile wama phambi kwalo lelo bandla liyophela ngenxa yabo ubuthakathaka bakhe, ngoba engamphuzanga uShembe wamgwinya wangena ngaphakathi kuye, kodwa ubemgqokile ngaphandle njengeyembe lakhe. Ngakho ngiyaniluleka bantabami ukuba mgwinyeni uShembe angene ngaphakathi ey'nhliziyweni zenu, ngoba uma nimbethe njengengubo niyobhubha. Bantabami, ngiyanifisela ukuba sengathi uNkulunkulu anganipheka ngaleli bhodwe engaphekwa kulo, ngoba mina bantabami ngaphekwa ngaphelela. Angiphekwanga ngezinkuni ezinameva nje kuphela, kepha ngaphekwa ngezinkuni zomnqawe ezinganantutho. Ngiyadabuka kakhulu ngoba sekuseduzane ekhaya lapho siya khona. Ngakho-ke ngiyaniluleka ukuba mgwinyeni uShembe, ningamembathi ngaphandle, emzimbeni kuphela. Leso kwaba yiso isaluleko sokugcina asikhiphayo khona endaweni yakwaMpukunyoni, lapho ayebabona abantu bakhona eMtuba ukuba bakholiwe, kodwa uShembe abakamfaki kahle hle ezinhliziyweni zabo. Kanti nakhona endaweni yaseMadlanzini
lapho ayenomuzi wakhe khona okuthiwa kuseMpuza. Kwakuyiwo nyaka 1931 kuDisemba, lapho kwakade kwenziwa khona wona umthandazo omkhulu wosuku lokuzila, usuku olwalubizwa ngayo iDingans Day, olwaluqala ngawo umhla ka-16 Disemba kuze kuyoshaya wona umhla ka-19 Disemba, lapho kusuke kwenziwa wona umthandazo wesililo sakho ukubulawa kwabantu abamnyama ababulawa ngamabhunu kuyo impi yaseNcome, lapho umfula owabheja khona igazi lababomvu. Kulo mthandazo kwakuye kudatshuke kakhulu, kugqokwe zona izingubo zamasaka. Ngalelo langa uShembena wayegqoke yona ingubo kasilika, kodwa ekushoneni kwelanga amaNazaretha ayigumula izingubo zamasaka, kodwa uShembe akaze ayigumule ingubo yakhe kasilika kwaze kwaba usuku olulandelayo lukamhla ka-17 kwaze kwayofika wona umhla ka-19 Disemba. Kodwa ngawo umhla ka-19 Disemba ekuseni wenziwa umthandazo, yilapho uShembe abesekhuluma khona ukuthi bantabami, izolo ebusuku angilalanga, bengimi phambi kukaNkulunkulu. Yilapho kube sekuvela khona igazi lempi yaseNcome eyalwa ngonyaka 1838. Emveni kwalokho kube sekuvela futhi igazi lempi yaseSandlwana eyalwa ngo-1879. Emveni kwalokho kwavela igazi lempi kaBhambatha eyalwa ngawo unyaka ka-1906. Lawo magazi phela kwawamagazi abo abantu bakwaZulu ababelwa kuzo zonke lezi zimpi bafela emahlane. Elapho uShembe aqhubeka khona wathi lawo magazi aphendukile akhuluma njengabantu, ekhala ethi sichithekile njengotshwala ezweni lethu. Impela kwakunjalo ngoba abanumzane bemizi babefele khona ezigangeni, nemizimba yabo ayangalandwa, igazi labo lachithekela khona lapho ezigangeni. Waqhubeka uShembe uthi uNkulunkulu uvele wathukuthela kakhulu okwenze ukuthi umhlaba uzamazame. Kodwa lokhu kusazophinde kwenzeke okwangempela kunina ngawo lo Khisimusi. Nangempela lokho kwenzeka ngazo izikhathi zasekuseni ngosuku lukaKhisimusi ngonyaka ka-1932 kwaba khona ukuzamazama komhlaba okwakudalwa yiyo inkuntukuthelo kaNkulunkulu eyakhulunywa nguyena uShembe. Waqhubeka uShembe wathi uNkulunkulu ugxekile kakhulu lo mbuso okhona, umbuso wabelungu, ngoba ufike nayo yonke inhlobo yenkohlakalo, lapho kutholakala khona abesifazane abafike bagane indoda bese beyawalahla amadoda abo, kodwa ngakusasa ebese bonakala esehamba nenye futhi indoda, bese eyahlukanisa nendoda yakhe yokuqala ashade nalena aseyitholile entsha. Lo wesifazane uyazilahla izingane zale ndoda yokuqala ziphenduke zibe ondingasithebeni. Nangempela kwenzeka njengoba uShembe wayesho kuwo umbuso wamaNgisi namabhunu, kwaba khona ukushoda kwezimali kubo abelungu. Lokho kwaholela ukuthi abantu ababesebenzela labo belungu emaplazini omoba baxoshwa ngoba umsebenzi wawusucikizela kakhulu, nakho ukushoda kwazo izimali zabelungu ukuba beholele abantu. Yilapho uShembe waphinde wakhuluma khona wathi umbuso wabelungu sewuphelile bantabami. Nangempela nalo iplazi likaMarshall Campbell lawa ngaleso sikhathi, njengoba kwagcine sekukhandwe lona ilokishi lakaMashu njengokusho kwakhe uShembe. Nakhona futhi uShembe wavalekisa khona e-Aberdeen eDumbe, lapho afika abaluleka khona ngako ukuthandaza. Lapho uShembe abatshela khona ukuthi imithandazo yenu izwakele kuNkulunkulu, kodwa ngiyadabuka ngoba izibusiso zenu ezilethwe ingelosi
azikwazanga ukuthi zifinyelele kinina. Nami ngithena ngiyazama ukunimukelisa izipho zenu, kepha akekho ozimukelile. Lokhu kungixakile kakhulu, ngize nganithatha nganibeka kuso isikali sasezulwini sokuthi ngabe lokhu kubangwa ukuthi nginezono yini, kodwa angifumananga izono kini. Kodwa engikubonile ngibone kona ukungcola obekubhakuza ngaphakathi ezinhliziyweni zenu. Kodwa lezo zono azenziwanga yini, kodwa izono zabantu enihlala nabo. Ngoba yonke imikhuba abasuke beyenza phambi kwenu, nani leyo mkhuba iyaningcolisa. Manje uJehova akahlali endaweni enjalo. Kodwa lokhu kuthandaza kwenu uma nicela kuNkulunkulu anikwenzi kahle. Kuyisimo esifana nesimo somntwana lapho umntwana wakho uma engacela isihlabelelo kuwe njengoyise womntwana ekuseni, kodwa uyise athule angaphenduli. Ibuye futhi ingane ngezikhathi zasemini icele iTestamente Elisha, uyise futhi athule acabange athi ngabe le ngane ifunani ngoba ekuseni bifuna isihlabelelo. Futhi kusihlwa ibuye futhi ingane izocela iBhayibheli. Angeke yini uyise wale ngane athi ididekile ayiyazi into eyifunayo? Lapho uShembe wayenza sona phela isibonelo sokuthi uma becela kuNkulunkulu bacela izinto eziningi bengakayitholi nayo impendulo yokuqala. Wabaluleka ukuthi uma umuntu ecele okuthize kuNkulunkulu akalinde aze ayithole. Angaceli izinto eziningi kuNkulunkulu ngesikhathi esisodwa, ngoba lokho kuzokwenza angazi ngempela ukuthi uNkulunkulu uthini kuye. Manje lezi zibusiso uma zilethiwe lapha kini, zithi zifika nibe nicela okunye. Waqhubeka uShembe wathi, niyazi yini ukuthi into evela ezulwini ayiphindeli emuva? Nizokwenzenjani manje ngalezi zinto eziningi kangaka ezivela ezulwini ebenizicelile kuNkulunkulu eningasazazi? Waqhubeka futhi uShembe wawaxwayisa amaNazaretha ngazo izono, wathi kuwo, batabami, bhekani imithwalo yenu. Umuntu makangayibheki imisebenzi yabanye abantu aze abe yindlu yokugcina izono zabanye abantu. Uma uNkulunkulu efika kini ukuzoniphendula kuloko enikucelile, niye nimvimbe ngazo izono enizithole kwabanye abantu okungezona ezenu. Phela lamaNazaretha amanye ayehlala khona ezinkopholo nabantu ababephuza bebhema behlobonga. Laba bantu babephila nawo lamaNazaretha. AmaNazaretha ayezithathe zonke lezi zono zalaba bantu azigcine kuwo. Yikho-ke lokhu kuchazwa huye uShembe ukuthi onke lamanyundululu amaNazaretha akade wabuka enziwa yilaba bantu abahlala nawo ayawangcolisa lamaNazaretha. Impela ayengafani amagama uShembe ayevalelisa ngawo kuwo amaNazaretha kuzo zonke izindawo. Kodwa wona amaNazaretha okugcina ukubhabhadiswa huye uShembe, amaNazaretha asemseleni ayekade eshunyayezwe huye uMbazini. Ilapho uShembe athatha khona uhambo lwakhe olwabanzima kakhulu lokugcina, ehamba amabanga amade ngezinyawo. Ejahe kona phela ukuyobhabhadisa amaNazaretha emseleni. Wayesethathwe yilo phela uthando lokuzwa ukuthi kunamaNazaretha angu-80 ayeshunyayezwe huye uMbazini kwelasemseleni. Ayikho into eyayijabulisa uShembe njengako ukuphenduka kwabantu. Wayencamela ngisho nako ukufa njengoba wakuncamela, njengoba lolu hambo lwaba ezinye zezimbangela zokuhamba kwakhe emhlabeni, lapho athi esekhulile wahamba amabanga amade kakhulu kungekho ukudla namanzi.
kepha kwakungamakhaza kuphela ehamba ebaququda indlela yonke besuka khona endaweni yaseSikhaweni lapho abagibela khona isitimela esabashiya ohonjeni base behamba amabanga amade ngezinyawo. Nakhona esefikile emseleni wafika wabhabhadisa ekuseni kakhulu ehlezi emanzini ilanga laze layoshona, wangenwa ngamakhaza kakhulu, kanye nazo izinambuzane zonakane, nayo imiyane yomalaleveva eyayizenzela kuyena engayijwayele nakuyijwayela kuleli lizwe elalisemngceleni wakhona eMozambique, okwambangela yona iNagane disease nawo malaria fever no red water disease. Kodwa amagama awashiya kuye uMbazini okugcina wathi, mntanami uze ungisize, ungibhekele kahle laba bantwabami, ubafundisa ukwenza imihlangano njalo ngesikhathi semhlangano. Amakhosikazi enze umhlangano wawo ngomhla ka-14 lwenyanga, namadoda enze umhlangano wawo ngomhla ka-23 lwenyanga, kanye nawo amakhosazana ngawo umhla ka-25 lwenyanga, uze ubafundise nako ukugida bengavilaphi, ukwenza yonke imisebenzi kaNkulunkulu, nakho futhi ukuthandaza. Nakhona futhi ekuphakameni uShembe wayivalelisile ngawo nyaka 1935 kuFebruwari, ubuywa khona entabeni lapho asho khona ukuthi, bantabami, isikhathi sami sesiphelile, sengizodedela inkosi entsha ukuba ihlale esihlalweni sayo. Le nkosi ezayo inkulu kakhulu kunami, inamandla amakhulu kunami. Uma kufika impi enkulu uyoyimisa ngesandla sayo, bese impi iphelelwa ngamandla ingakwazi ukungena ekuphakameni. Ngiyabona ukuthi baningi oShembe abezayo. Inkosazana iyophakama ithi inguShembe, nenkosikazi nayo iphakame ithi inguShembe, nenkawu nayo iyophakama ithi nayo inguShembe, nendoda nayo iyophakama ithi inguShembe. Nize ningathuswa yibo. Bonke labo Shembe abezayo sebesendleleni, kodwa oyoba namandla kubona bonke oba ngowesifazane oyobe eqhamuka khona enyakatho ephethe ingane. Uyogqoka amajazi afana nawami, uyodunyiswa kakhulu, abantu abaningi bayomlandela bamdumise. Liyaguqa lapho igumgedlela mzula amafutha omkhovu 20 mnesiwaphade. Amen.